kodwa ezingayiphethe kahle egweme ukuthi ziney'fo zomabhadi ezingayiphethe kahle mey'phuma la athini ngokuzona ngoba wena usuke ungaboni njengogogo yini ongayisho kuyintombi uthole ukuthi intombi yakho iyintombi impela kodwa ngaphandle iphethe ngendlela engekholwa ukuthi ngayintombi ephethe ngendlela mhlampe yini ongayisho kulezi ntombi eziy'phatha kabi nezingekho ekhempini eziy'phatha kabi ngaphandle ey'gabe ngokuthi zigcine ngaphandle. Kuthiwa intombi ufuna ibe intombi nangenhlonipho ukuze kugcwale umntombi wayo, hhayi umuntu abe intombi ngevajini kuphela ayihloniphe yena ukuze nomhlaba omhloniphe ahlonipheke nabantu bemthande bengasho ukuthi kunechashaza emva kwakhe. Yilokho ngisho ukuthi iy'ngane kufanele ziy'phathe kahle zihloniphe zona.